Going to the homestead of Socela futhi-ke iy'pheko bakwethu we also could ask you for manje awukwazi phela the ukuthi ungashaya ihlombe You can clap your uphinde hands ugide wena futhi and then you dance again. akube khona abazoshaya ihlombe Others must clap hands, hhayi mina mgidi not for me to dance. siyabaxaba We're going to have a homestead lapha esiyakhona where we are going. njalo ngolesine ngikhona la Every Thursday I'm here. ungaphuthela Don't miss ziningi out. iy'nkonzo There are many services I'm going to ngolesine do. njalo la Every Thursday I'm ngeke here. ngikhulume ngey'nkonzo I won't say the services I'm going kodwa to do zikhona iy'nkonzo But there's ngoba some ngithandaza services. nje as I'm praying. ngiyacela ukuthi abantu babe no-Facebook People no-TikTok must have Facebook and walapha TikTok ekhaya of here at home. ukuze kuthi ebusuku ngo-12 uma ngithi ngo-12 ngiyathandaza 12 o'clock I'm praying. bambe ikhandlela lakho Hold your candle. ngicela ukuthi if right If you're okay, ulithole njengamanje ikhandlela get your candle right now. thole ikhandlela elimhlophe kuphela A white candle only. ngo-12 12. noma-ke awuna-Facebook Or awuna-TikTok Facebook or TikTok. mhlawumbe uzozwa kuthiwa ngo-12 You heard that it's 12. uprofethi uyathandaza la mdlala la I sleep here, ukhuleka nawe usekhaya being at home, and uyakhona futhi ukufona ubhale cela umthandazo asking for a prayer. uhlale ulungisile ucocile Always be prepared. nansi indodakazi yamlapha ngoza lapha Here's my kwendodakazi daughter. nansi indodakazi kamprofethi Here's the daughter of the prophet. angenishayeni ehlombe Clap your hands. ngoza lapha phela indodakazi yamlile kakhulu This is my daughter. sabona mntana Greetings. njani How are you? uyakuthanda ubaba Father loves you. uzobona I'll see you. nansi ene lapha iyadla le hey iyageleza Here's another leyake daughter. emafowethu leyo That's my brother's daughter. emnelamayo nansi ifake ileda lapha Yes, manje bayakufida laphana kanti vele sekumoshakele nje niyamthayisela I'm just kidding. yabona manje usenomzimba kakhulu She's got a body. semkhulu kodwa manje usafosha ama-shrips futhi She's got eating chops. kanti angiphendele na babona ukuthi unkulunkulu uyanithanda God kakhulu loves you not. ingelosi yasenqabeni ayibelani unkulunkulu anisikelele God must protect you. njalo ngo-12 And cela 12, nje uvuka uthandaze kodwa ngizoba nesimemezelo I'll have an mina announcement. endinamafoni uzochaza ungena kanjani I see you cela ukuthi this way. ulithole ikhandlela Get a candle. ekuzothi makuthiwa 12 When ulibambe it's 12, you hold it. ulibambe nami ngizobe nelibambe la nalaba enginabo la engiba nabo la ngo-12 And I'm going to ithi be with ibutho lami nalo libamba amakhandlela wayo ebusuku ngo-12 at 12.